Ni-right? Ngiyaphila. Hey, wangisiza. Shudo. Yey! Hayi, kwakuhle la erumini yakho. Mase ngithathe ilokhu nje. Bangaseni sparkling lana. Hayi bo sis. Nawa namanzi. Kunjani? Kade sikhuluma efonini. Uthi uthi ula kwasho ukuthi ngino connection umzali usebenza la. Ngathi mina mzala usho do useroom ba. Angikuphathele nezinto ezikhala. Hlala ngihambe ngiyapromote njengoba ngine show nje elokhunje. Nawa amanzi. Ah, ngiyabonga. Ngathathe la elokhunje. La ngaphakathi. Awakho kodwa ke phela siwaphuza. Uright. Usuthe ungena wawuthatha namanzi. Angingenzela wena ukuthi uphuze. Ngikuphathele ibeke bana nama-fruits. Man, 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 man. Uphuma? Mina bengipromota ishow. Emnyango kungamele ngathi uzofika. Ngeke mina. Ngeke phela uhlale wedwa. Lihle leli hotela. Ya lihle, lihle. Ngithi mina abe ngize ngizokubona kancane, yabo. Ngiphathwe nezinto ngiphethe nojuice. Kubalulekile ukuthi ube nomngenandlini. Ungafiki emntwini. Umuntu ofika uyalambatha. Hayi. Hayi, thelela ijuice. Hawu. Ma ma mana phumula. Awu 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 mama phumula. Uright? Cishe yawa. Ngeke ingawo uxhumana kakhulu. Ncese ukuthi indlela engijabule ngayo ukuthi nje sesize sahlangana kusoba abangani. Uzobona indlela esizozwana ngayo. Nawu phuza la. Ayigcwaliswa-ke ijuice ungabona lapha ku-TV Generations. Mana mana angithi ayigcwaliswa. Cha phela mina ngithi manje njengoba ngikhathele nje kade ngisebenza. Hawu. Eyami zo. Kwahle nini? Le, yamnandi ufuna ngikuphinde. Hawu. Ngabogcwalisa. Yabona uma ungagcwalisi leyo nje ikhombisa ukuthi uklasa. Ngithi ngikhipha ubuthi enye into. Mayikhishwa ubuthi yayikhiphe ngegumunxa lonke le juice. Ngikhipha nje. Khipha nomfanana. Wena ngizokunesa namhlanje. Kanye. Ngifuna ilokhu na. Hawu. Man, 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 man. Man konto konto ongayazi sis. So yabona ngokufika manje. Ngine date. Mina ngine date. Ngiyabonga nje usunginikile iphepha wangimema okay sure. Ngine date ngiyahamba. Umuntu wami ufuna siye somewhere. Into engiyidingayo nje ngoba khona into esambambile encane ngidinga nje ukulala kancane. Yey, ngathi usho mina sisi indlela engikhathele ngayo. Asinayo. Hayi bo. Woza, woza wenzani? Ekhaya. Kodwa sizolala. Ulokhu unganobhanana right? Ungenaphi wena ekulaleni kwakho? Cha woza, hawu usungaze ulokhu nje umbhede mkhulu, umuntu wakho akakafiki. Mina ngikhona. Woza silale sisi. Kulwa ngani noma ngiyalingwa noma kwenziwani. Ikuhlafuna la. Awume. Idla nje ungibele ngesicefe. Ngidinga ukuphumula mina. Yabo nje isihlathi esincane nje noma imizuzu ebemhlanu. Ingakho ngithi mina ngathi usho mina. Awudliwe bakwethu ngathi uphuma nasejele. Ngoba into engiyiphathe angiyiphothile mina ngiyala. Woza oh. And indlela engisaba ngayo kange. Iyo le xosha endlini yakho. Untofo lombhede. Iyo sihlela phela. Okay. Hey. La umfesi ngizongibangela isicelo. Okay, no khululeka. Alright. Khululeka. Yey, hayi niyayidonaqoma kahle weshudo. Yeah. Yazi. Ey man. Cha, hayi lo ngathi ngingabeka isandla kanjena. Yazi sisi ngikuvumelile ukuthi uze la uzongibangela isicelo okay ngavuma. Okay, sengiyile. Ngifuna ukulala. Ngingalala nje mhlawumbe imizuzwana emincane ncane. Yazi ngiba nenkwantshu uma idolo lami ngingazi. Okay. Oh, mama. Ngikhathele. Ngizophumula kodwa ngizophumula mina. Okay. Phela ngisuke ngisafuna ukuzwa kahle umbhedo ukuthi Yini? So ngenzela ukubhalansisa ama-chakras. So yabo wena manga yabo ngeke uhambe ngingakukhahlelanga le ndlela. Hawu. Yazi ngaze ngalayeka Nkosi yami kube ngeke ngiphinde ngize la. Uthi wena lapho kuhlangene ababili noma abathathu nawe ukhona. Nansi ingane yakho isalinde umuntu wayo lana. Sithi Nkosi iba naye. Excuse me. Kule date abayahamba. Hey, yini? Amen. Uyalazi idimoni. Yabo wena nje uyidimoni engalazi ukuthi lenziwa njani. Angikwazi ukuthi awulali ngani, awulali ngani. Uye uyaphi eduze kwami? Ngeke ngikukhahlele ngiyakutshela wena. Futhi hamba. Hamba. No. Sengicabangela. Usadiniwe. Ngicela uhambe. Ithi ngihlalelana. Ngoba Hamba, manje ndoda, hamba. ngiworried ukuthi usale wedwa kanje. Umuntu susikhwama sakho. Susi. Yebo ndoda yami usibhalile. Usefikile. Phuma. Phuma. Asambe sisi. Nyakaza. Phuma, phuma, phuma nje. Phuma. Ngibongile. Ukhawuze usebenzisa le zinto. Phuma, phuma, hamba nakho, hamba nakho into zakho. Hamba, hamba. Konke thatha, thatha. Konke nje thatha, thatha no. Ungakhohlwa amaphepha noma ungashiya ngikunikela abantu. Boss. Na mi, mi. Boss, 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 sisi. Hawu ngeke phela. Kunini uyathandaza wenza yonke into ongayicabanga.